Okwenziwe ithwasa lekhansela licelela uMbuzeni umfoka Mkhize lapha ophinda asebenzisana neGcwama elisha uMthandeni umfoka Manqele lapha emcelela ukuthi ama-Red Nation noma ezasewulisi ucela zimxhase ekulist zimbeke ku-500k lapha viewers ku-YouTube. Lento bisho uthwasa lekhansela lapha insizwa elibhena nyawo nayo lapha la emculweni njengoba lezi insizwa zisuka ngandawonye. Ubhale nanka amazwi lapha awabhekisa ngqo kuma-Red Nation noma kwezasewulisi lapha ubhale kanje uthe lapha balandeli begcokama ngiyazithoba ngiphambi kokuba leli bhubesi likhiphe uthi bengicela kufakwe isandla kuMbuzeni Mkhize. Eglisti athole 500k viewers wathi ngiyazicelela angilwi izeke noma emculweni kamaskandi bafowethu kukhona amagama amaningi adibane nawo okuphoqa ukuthi aphendule labo ma comment noma labo bantu bekhuluma izinto eziningi ezahlukahlukene. Kodwa lento yenziwa ithwasa lekhansela lapha insizwa yaziwa kakhulu emculweni kamaskandi ingconywa abantu abaningi ekutheni icela ezasewulisi lapha kaMthandeni iGcwama elisha umfoka Manqele ukuthi ixhasa uMbuzeni. Uveze ngokusobala ukuthi uMbuzeni we-Red Nation ungowenu lapha emsizini angakakhiphi uMthandeni uma kwakhipha uMthandeni uthi uyabona ukuthi cha kuyobe sekunako kakhulu ngapha ebhubesini njengoba embize ngebhubesi lapha encokola. Kodwa into ebalekile ile ayikhulumile ukuthi makangalahlwa uMbuzeni emsebenzini wakhe awenzile ucela zasewulisi zimxhasa. Abantu abaningi bakhomentile ngalolu daba nawe ungakhomenta maqede uxhase uMbuzeni bafowethu ilezo.